Akadelela nje, uyadelela nje akakwazi ukukhuluma nje. Akadeleli. Uyawa absorber, awa amplify, awa distort bese kubuyisela wona njengoba enjalo ama emotions akho. Hayi, mina nje ave emotional nje. Ngiyashesha nje mina. Cha, awukho emotional. Uyawa absorber, uwa amplify, uwa distort bese uyawa express akuwona wakho. Uzalwe une open emotional center, solar plexus. Kunabantu esisibadelela, kunabantu esisiba emotional kanti asazi ukuthi ba reflector exactly lento kwi environment, exactly lento esiyona thina. Bona they don't have ama emotions of their own per se, but most of the time they amplify the emotions that are in their environment. They are emotionally sensitive. Those people, you can't hide the emotions from them. They are going to pick them up. Bese kuba kubona ukuthi they are amplifying them or they are suppressing them. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunombani ngoba impilo ayisiyona lento cansi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Iyona into eyenzekalayo ke leyo ke mawune open solar plexus lokho kuyishadi lakho mawuna lokho solar plexus le open nje kanje nama channels ikaya kwi throat ke kanjani ngokuhlukahlukana kwezinto nayi open solar plexus le solar plexus kwi charts lakhe open uyisponge nje sama emotions uyawa absorber bese yawa amplifier bese yawa distorter. Sikuveze lokuthi azoba amplified and distorted ebuyela back la aqhamuka khona wa express kuthiwa unje kanti hayi akukho njalo. Wathatha kwi environment and you are very sensitive kuwona ama emotions. You are very sensitive yabo. Uyakwazi ukupick up ukuthi lo ukulesimo lesi and makuzela kwi aura yakho naleso simo usuke wena uzombuyisela times 2 lokho. So that is why mawune open solar plexus isikhathi esiningi uthola ukuthi uma umuntu oyi extrovert uya reactional so lutho wena kuthiwa nje ave uthetha noma ave